Thina inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi. NaNingizimu Afrika sibuyile sithi Live Media la sobe sikohlelweni lwethu oluhle la sithi khona DIT Live Media meets Izimbongi Zomdabu. Sizobe sikuphathele izimbongi zomdabu ezahlukahlukene zikudlulisela futhi zikuchazela ukuthi zifike kanjani la zikhona. thokozela uhlelo lwethu oluzoqala esikhathini esingengakanani kuzona zonke izinkundla zokuxhumana ze-DIT Live Media zidibene nayo lapha isandla sobuciko the Blue Art sithi woza mu-Afrika uzolalela thamela nazo indaba zobuciko Anomdlalo hleze kubona sasizodlala imbalobalo iyakhula imvunge iyavunguza ngobuciko imbongi sacikoza woza mu-Afrika uzolalela thamela nazo indaba zobuciko.